Mbukeli, siyaqhubeka nezindaba zethu ngodaba oluthi Inhlangano ezimele engenzi nzuzo i-GroundWork collective iphume umkhankaso wokunxenxa intsha ukuthi ibhalisele ukuvota kanti ke ibambe iqhaza okhethweni ibambe neqhaza okhethweni lwangonyaka ozayo. Ukuthola kabanzi ngalomkhankaso obizwa nge-exchange semukela bukhoma umsunguli we-GroundWork collective Mbali Ntuli. Asibingelele sikwamukele indabeni zasemini-nje Mbali. Ngibingelele nami ngibonga ukuba khona. Senithulile Mbali ngokusemthethweni umkhankaso wenu we-exchange. Ungasichazela ngokuthi ke umqoka kangakanani lo mkhankaso kunina futhi nanenhloso yawo yini? Ngiyabonga. Umkhankaso wethu we-exchange umayelana nokubhalisela abantu abasha ukuthi bekwazi ukuthi bevote ngonyaka ozayo. Kusikhathaza kakhulu ukuthi ama-stats ethu asho ne-IEC isho ukuthi abantu abaningi abasha abangaphezulu ba-13 million abakabhalisi ukuthi bekwazi ukuthi bevote even though bayavumeleka ngenxa ye-age yabo. And lokho siyazi ukuthi ingenxa yezinto eziningi and nathi siyenzile i-research nge-GroundWork collective ngonyaka odlule and sithola ukuthi abantu abasha abafuni ukuvota nafuna ukubhalisela ngoba babona ngathi ivoti labo abazi ukuthi lizobenzelani. So thina-ke sasisacabanga ukuthi asibakhombise abantu abasha ukuthi kubaluleke ngani ukuthi bekwazi ukuthi bebhalisele ukuvota, kodwa ngaphezu kwalokho singabashinje kanjalo sikwazi ukuthi sibe ne-component yesibili ukuthi sibe ne-civic education, sikwazi ukuthi sibasendele ama-video nezinto ezi-interesting ukuthi bazi amalungelo abo nokuthi ikuphi abangakwenza mangabe befuna ukuthi bethole amathuba noma mangabe befuna ukuthi ukwazi ukuthi mabe beneyinkinga bexazulule kanjani. Sibona ngathi ilokho bekungekho kakhulu ingakho abantu becabanga ukuthi ivoti labo alwenza umehluko. Thina njenge-GroundWork collective sithi phakathi nokhetho every 5 years fanele ngabe sonke senza a lot more ukuthi sikwazi ukuthi ama-politicians ethu nama-political parties siyayenza isiqiniseko ukuthi bayawenza umsebenzi okufanele bewenze. Kodwa nabo abantu bengafundisiwe ukuthi bayakwenza kanjani ngalokho, obviously-ke bazocabanga ukuthi ivoti labo lenza imehluko. So siqale ngeviki edlule kuhamba kahle, sihamba endaweni eziningi nakhona futhi sifika nabantu aba-exciting, ama-influencer, ama-celebrities esibaziyo ukuthi i-youth yabalandela. Nabo abantu befika futhi sinawo ama-sport prizes khona lapho and ngomhla 22 July siyobe sine-concert enkulu ukwenza ukuthi wonke umuntu ofikile waregister nathi noma waregister nathi online uyokwazi ukuthola indlela yokuthi efike kuleyo concert. So sicabanga ukuthi konke lokho kuzokwazi ukuthi ngempela kuba-encourage abantu abasha ukuthi befike bezobhalisela ukuvota. Mbali, siyazi ukuthi mningi imikhankaso eyenziwe ekutheni igqugquzela abantu abasha ekutheni bavote kakhulukazi mase kusondela ukhetho. Ingabe yini ehlukile nge-exchange? Njengoba ngisho thina hayi ukuthi nje siyabhalisela kuphela abantu, emva kwalokho sikwazile ukuthi sikhulume ne-Future Elect enye organization eholo ulindiwe mazibuko sibenzele i-toolkit abakwazi ukuthi bebe nayo bethathe sukela manje kuya phambili ebafundisayo ngokuthi for example yini ward committee, uhulumeni wakho usebenza kanjani, mengabe ikhansela lakho ungakwazi ukuthola ikuphi ungakwenza ukuthi likuphendule noma imaphi amalungelo onawo ukuthi ukwazi ukuthi uthole ukuthi likuphendule. Ikuphi wena njengomuntu omusha okwazi ukuthi u-access ama-opportunities asuke khona. Uma kuthiwa uprice wa-oil uyanyuka yindaba negrosa yakho igcina isibiza. Zonke lezi izinto ekufanele ngabe umuntu usefundile esikoleni, kodwa ngoba sinayo i-civic education thina sesiqalile ukuthi sikwazi ukuthi sibafundise abantu and sibona ukuthi lokho kuzoba umehluko phakathi ukuthi abantu bemane becabanga ukuthi ayikho into abangayenza versus ukuthi bebe empowered ukuthi kube khona lokho abakwazi ukwenza. And then njengoba ngisho-ko sinabantu i-youth ebathandayo ezobe ifika nathi nabo izogqugquzela i-youth ukuthi ayiphume ngobuningi bayo, kakhulukazi ngabe sonke sisibona isimo ukuthi siyabheda abantu abasha abaningi bahlezi ekhaya abasebenzi abanawo amathuba. Ayikho indlela lokho kungashintsha ngayo ngaphandle kwabantu bephuma bebhalisela ukuvota bese bevota kahle and then emva kwalokho bengashintshe kanjalo benze isiqiniseko ukuthi bayabagijimise laba bantu abasuke bebakhethile. Mbali, siyazi ukuthi uke waba yilungu lesishayamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal waphinde waba seyinhlakeni zombusazwe. Ingabe libaluleke kangakanani ivoti lentsha eNingizimu Afrika?
Mina ngibona ukuthi mase sithathe wonke umuntu omusha kwazi ukuthi ivoto singashintsha ngempela izwi lethu ngoba kuyacaca ukuthi amaqembu epolitiki bona sebeyibonelile ukuthi fanele bekhethe nje laba bantu abambalwa baziyo ukuthi bazovotela bona behambe beyokhipha bona bebanxusa ukuthi bezovotela. Kodwa abaningi bethu bese sihlala ngaphandle singakwazi ukuthi sisho izinto esifuna ukuthi zenzeke ukuthi zibe njani. Mangathi sibe sibaningi singene kwi-voters roll njengoba i-IEC isho ukuthi i-voters roll yethu iyaguga noma iya-immigrate noma iyashona. Mase sebabaningi njengabantu abasha siye kwi-voters roll singawaphutha amaqembu amaningi ukuthi behlale betatazele manje becabanga ukuthi ayibo bonke laba abantu abaphuma kuphi iyiphi indlela singabathola ukuthi bezivotele ngayo igcine sibenza ukuthi befike thina njengabantu abasha beze ikhalo zethu bese beyasebenza. Mengabe kodwa futhi sihlala sitshela nje ukuthi oho ayikho into esingayenza noma nje sizobuka ukuthi kwenzekani akubathusi labo abakwipolitiki ngoba bayazi bona ukuthi banabantu babo bangabakhipha. So nathi as abantu abasha asisukume singasabi singaliboni izwe lethu libhubha sikwazi ukuthi sihambe siyothola ikhalo zethu zizwakalile sikwazi ukuthi sithole futhi nama politicians azokwazi ukuthi enze lento esifuna ukuthi bayenze. Mpemba siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje mina.